enhlana sezantsi eningizimu Afrika umhlaba wonke jikelele kuphi na kuphi la ulalele khona uhlezi kamnandi ubukele i-channel yakho ihamba phambili iThunjana Production. Ngiza kuwe ngegagasi lomoya nganda kwethu ngedatha lakho nje lapha ekhaya suka madoda ngithi ngize kuwe nje ngandza kwethu sizolala kusebusuku namhlanje. Shayisa loti ngishaya indesheni ngithi nje lo mhlobo wami. Sanibonani emakhaya ngamakhaya kuzo zonke indawo engandza kwethu nibingelelwa yini iThunjana lo kaMasondo. Umfoka sombese sika sombheqeza msike bese wakhe Peter koPeter wenta amantombazana umdala nqaba yembuba kade sakubona. Umzukulu kaMaplaza ayingcwele. Angibingelela ke ngandza kwethu lizoyilahla kunina